nje ukuhlonipha nokuthoba. Ngizethula kuzo zonke izisulu zokudlwengulwa ey'bukele lo msebenzi manje nje ngoba siwufunda. Ezinye sezaphola izisulu, ezinye zizitshela ukuthi sezaphola, kodwa the more bebuka belandela le ndatshana kusengazi ukuthi sibabamba ngengalo, sibabuyisela futhi emgedeni lo mnyama ababekuwona ngesikhathi behlakalelwa yilezi zimo zokwephuca ubugugu babo ngendluzula nangenkani. We can only imagine. Akukho lula kithi ukuqonda inhlungu nokulahlekelwa nobu-empty osala nabo njalo emva kokukhuthuzwa leli gugu elingaka esihamba ngalo. Uyabona mangiphethe isihlangu sami ngishwiba ngihlanga phandle nangaphakathi, ingoba kunensizwe engiyizwa igcwele kimi igcwele. Kunensizwe engiyizwa kimi igcwele iphelele futhi. Uyabona uma ungibona noma ungizwa ngithi mina angaze ngiyibone insizwe engaka, ngisuke ngingakhulumi mina ngeyifuba, ingalo namamasela. Khona insizwe engiyizwa kimi man. Mhlambe futhi ngoba ngijima ke nje sengihlangabezana nayo ukuthi hey man ngizwe inkulu lensizwe ukuthi ngavele ngiyifake emzimbeni nje odelelekile. Futhi inkulu ngalendlela ukuthi sengibona insizwe eziningi, ezinye inkulu kunami ngokwesigubho nesomzimba, kodwa bese ngithi nayisuka hey ayikho insizwe engaka man fuseke. Igugu lento yobunsizwa, lento yobuntombi iyigugu lizwa kuwe ngaphakathi. Othola ukuthi ukudlwengulwa kunabafowethu la, abanye abahambe bayolala emajele mhlambe ngamacala bawenzile namacala bangawenzanga, bayithola sebebayisulu sokudlwengulwa, sokulalwa ngenkani, uguduzwa, ukhuthuzwa ubuwena. Abanye bavuke ekseni bayibulale ngoba usuke esezizwa eyigobongo lomphefumulo osenyameni engenalutho olunye except a dark hole inside themselves. Aza feel ukuthi kumnyama kakhulu la ngaphakathi, angiphume likhona nanelanga emkhathini nenyanga nezinkanyezi, aphumele azilengise wena uyitshela ukuthi ubenzani kanti ukukhululekile because ufile ukuthi usevaleleke enyameni engasenanto. Umphefumulo nomoya, the spirit, the soul has been taken out, stolen. When I wrote these scenes, enhliziyweni yami nganginalezi izisulu, victims of rape, victims of sexual harassment, victims of abusive relationships, victims. I can only imagine. I have never been part of any abuse. If anything, I ran away from a possible abusive relationship. Engase ngiyibona ukuthi naku sengathi ngisondela kwi-abusive relationship ngabaleka unomphela. So what I'm trying to say is that I can only imagine the suffering of those boys and girls. Abanye ababukele lo msebenzi namhlanje siphinde sibajaje thina, sikhulume ngokungazi ukuthi siyaqonda ukuthi badlula kwisiphi isimo. Umethule eklasini engakhulumi, umethule esontweni sithi bayayitshela, ngaleko ukuthi size sisondele kubona sizochecka ukuthi are they possibly not going through an abusive relationship. Abanye banukubezwa abazali babo. Kunentombazane esibukayo la ehlukunyezwa uyise ubusuku nemini, uzizwa ubudoda bakhe ngengane ayizalayo. Abanye omalume basithanda, basibiza ngabalandeli bethu, kodwa ubudoda babo babuqinisekisa ngokunukubeza izingane zabafana, abanye izingane zamantombazane. Bayanyanya njengoba sikhuluma nje. Abanye othisha abafundisa izingane, abanye abefundisi,
abathenjiwe ngokusakhela umphakathi nokusilungisela isociety esiphila kuyo. Abanye ama-boyfriends okuthi ngoba nakho anemali athandana nalengane ayayazi ukuthi ayina background ethile ezwakalayo financial ayihlukumeze. Umeke wathi akafundi kanti yini lengake socansini bafowethu thola indoda endala close to 30 above 30 awukakalwenzi ucansi ngalendlela yokuthi ungaphila nje kanti yini lengaka bafowethu esocansini bafowethu ukuthi sesingazi selithathe ngendluzo. Abantu aba-empty lezicawu ngangibhalela wena ntombazanyana esekhaya nawe mawakhe okubonile ukuhlukumezeka kwengane yakho phambi kwakho because le nda ingqongqozi uyithola isingaphakathi. Baningi abanye omama uthola ukuthi uyazi ukuthi uhleli la ekhaya nje ingane yakhe or ingane zakhe ubaba wala ekhaya ulala nazo uthula umama kosikwenzela ukuthi kidliwe la ekhaya. Le ncwadi ngayibhala after all those things. It is not just a book. Ngitheke kodwa kuwena sizoqebula isilonda ngoba sizokwazi futhi ukusipholisa. Unjalo uNkulunkulu. Uma ngiyiqala le ncwadi ngayiqala ngifuna ukukhuluma istory sothando lwabantu abathandanile bathembeka omunye komunye bagcina izethembiso and ended happily ever after. I never had ngangazi ukuthi kwi-relationship kamazwi wakhe noZolile kufanele kube khona ama-challenges azokwenza ukuthi ekugcineni kosuku sithi celebrate uthando lwabo, kodwa kwakungakaze kungifikele emqondweni wami ukuthi uZolile uyodlwengulwa ngoba ngangifuna beshade bemsuka. Kwathi mangiyibona indlela yengane yentombazane iya ekudlwengulweni kwase kucaca kumina ukuthi kuzoba ingane kwani uma leyo ezobuya okungenani akube kubili. It's either laba bayambulala uZolile noma ke bayamdlwengula. God uNkulunkulu eplana ngathi whatever happens, something comes into your head and it says it could have been worse. uZolile could have been raped and killed. The order was that uZolile must be killed and there was no any other order yayikhona. Babenikezwe ukuthi bulalani lo ukwenzela ukuthi kucishwe bonke ubufakazi, but akabulawanga. Wenzweni? Udlwenguliwe. Still siyakhala. Ngifuna ukuthi kodwa ekukhaleni kwethu sithi it could have been worse. Ubesa ngabulawa njengoba isinqumo besikade sinjani siphumile. But as long as esaphila ikhona indlela yokubuyiselwa komuntu. Enye yazo lesikwenzela yona la. Ngelinye ilanga ngiyohlala nawe ngikutshela umehluko phakathi kukaGenesis 1 verse 27 noGenesis 2 verse 7 ukuze wazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuba umuntu futhi. Uma lithi verse lokuqala uGenesis 1 verse 27 lithi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, ebese lithi kuGenesis 2 verse 7 uNkulunkulu wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi. Into ezimbili lezi ezingafani. Wamdala ngomfanekiso wakhe, wambumba ngothuli lomhlabathi. Esembumbe ngothuli lomhlabathi uNkulunkulu waziphefumulela yena kumuntu. Umuntu wayeseba kanjalo ke umphefumulo onjani ophilayo. Siyokhuluma sigxile sijule kulokho
kokuthi abanjani abafile kodwa bebe umfanekiso kaNkulunkulu, bedaliwe ngawo umfanekiso kaNkulunkulu kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu akakaziphefumuleli kubona bafile, bazama ukuziphilisa ngabaphilayo, abeneli noma ungabanika imali engakanani abanayo, abeneli noma ungabanika chance olungakanani. Nansi nje indoda etholakale namavideo awu 400 abantu abehlukahlukene besifazane abeneli. Why? Because they are empty inside. Basemangcwabeni, basemathuneni ku-empty, bathule, kuthule kuthe du, bazama ukuzigcwalisa ngani noma ingani abahlangana nayo endleleni, futhi ngeke beze begcwale ngoba iyodwa into ekugcwalisa umuntu umoya kaNkulunkulu. Angikhathali ukuthi uyigongo nejongo elingakanani.